Ngiyabingelela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha lo obingelelayo. Usibusiso wakaMkhize, umntwana kaNkulunkulu omthandayo uNkulunkulu. So ngokuzalwa ngazalelwa endaweni yaseDassenhoek eMaranhill, lapho kuthiwa khona ise-21 khona. So umamami uNompumelelo wakwaMkhize ongasekho emhlabeni, mase kuthi ubaba okuzalayo uDumisani Makhathini osakhona ke emhlabeni. So namhlanje ngifuna ukuthi ngikhulume about my journey with God, and also my calling. So njengoba kade sibayalezile abantu ukuthi it's about ukuhlukanisa phakathi kobizo nesiphiwo. Ngicabanga ukuthi abantu abaningi kade bebona lapha kwi-post kubhaliwe ukuthi sifuna ukubona umehluko noma sizokhuluma ngomehluko phakathi kobizo nesiphiwo. So ngaphambi kokuba ngiye further, ngifuna ukuqale ngivezele abantu ukuthi ngisuka phi nalo uNkulunkulu. Ngaveza futhi ukuthi ngizothi ukuthi thasi ekuzalekeni kwami noma ekukhuleni kwami, angiveze angibeke kanjalo ekukhuleni kwami. Ngicela ukuthi nje ngiyikhe la ngihamba